phakathi kwethu ngokhulu ukuyithoba ngibingelela abafundisi abaphakathi kwethu sebasiphe ukudla komphefumulo sizohamba sisuthi namhlanje sibonga kakhulu kubafundisi. Amen. Ngibingelele oza kwethu kwezepolitiki ngokuhlukana kwezikhundla zabo. Ngibingelele nenhlangano ye-MK lakho usho njalo uComrade Thembi wathi MK lakho bengithi mina kuthiwa i-MK lakho kodwa kube siyangiqondisa wathi i-MK lakho. Siyabonga-ke ma-comrade siyanamukela nani emcimbini we-MK okuyinkonzo kahle kahle. Umuntu akajwayele ukukhuluma emahlelweni eyinkonzo sesingenwe ipolitiki kakhulu ekhanda. Ipolitiki iyalimaza, kunezinto okufisa ukuzisho kodwa angazi noma zizoshokeka yena abafundisi bephambi kwami ngibahloniphe. Nanokuthi-ke kodwa abafundisi bayayiqonda ipolitiki ukuthi isukaphi. Ukusunguleka kwayo kwakunabafundisi phakathi. So-ke angiboni kukhona amagama asuke ephuma ngoba ithi into umzabalazo esisekuwo namhlanje kuseyiwo lo mzabalazo owenza ukuthi kusunguleke inhlangano zezepolitiki ngenhloso yokulwisana nabelungu onxiwankulu wazama indlela ezahlukene. Akuningi engizokhuluma ama-comrades. Inkinga eyenza ukuthi okuningi ngizogodliswa ukuthi abantu abala ama-comrades e-MKP. Mina ngiyaye ngiyithanda i-platform i-audience kube i-public because vele bonke labantu bazovotela ukukhonza. Sikuphi isidingo sokuthi sigxilise kubo leli vangeli ngoba khona labo esibafunayo abangaphandle. Kuyofanele nje Comrade Nobhala ezinye zezinto sizama ukuthi siyi-improve, sike sibe nama-strategies okungena sithi masibiza izinto ezikanje sibe nendlela yokuthi siyiformalize kanjani ukuthi kube ngathi umphakathi ukuze sizobathola ngoba manje sifuna i-platform yokukhuluma nabo. Manje la ngizokhuluma nabantu vele sebayamukela i-MK. Sekuthi siyathumana njengoba sila ukuthi uma sisuka la uComrade noComrade ahambe ayobuya nabakhe abawu-10 ngoba umndeni wakhe angubani, umndeni wakhe uvele usungaphakathi. So-ke ukuthi nje sizonikezana ama-exercise la ukuthi Comrade ngalolu suku loluya awuze nabakhe abawu-10. Nginesiqiniseko ukuthi inamba esinayo umsonke singayikhomitha ku-10 le wadi singabuya nayo. Ngiyithi nje sila singafuna abanye ngaphandle sikhulume ngabantu abala ukuthi wonke umuntu ngosuku lokhetho uzobe nabo abakhe abawu-10 le wadi singabuya nayo. Zakade mfowethu kuyezwakala ungawumadiply nothanda lo 10 ekhuluma ngawo ngo5 uphathe u50 esiyothola ngaphansi kwakho ngosuku lokhetho owakho inkulumo wewadi ukuthi wakha kanjani asazi kodwa isikhathi sisanele cishe usenawo 10 months okwenza lokho. It's still possible. Yeah. No comrade njengoba ngishilo ngathi akuningi mhlawumbe ngizofisa ukuthi sikubheke comrade. Mina ngasohlangothini lwami cishe bekufanele ukuthi sikhulume sigxile nepolitiki kodwa ipolitiki ngeke silekelele ukuthi sikhulume ngoba sonke ipolitiki siyayazi sizalele kuyona sikhulele kuyona futhi njengoba ngikhuluma la khona bayazi kangcono izinto mhlawumbe ngathi ngikhulume ngazo njengamanje akusasilekeleli ukukhuluma ngomlando. Ngiwathandile amazwi kamfundisi la ethi khona asinciphise ukusebenzisa amandla kodwa sigxile kakhulu upstairs si-apply kakhulu. Those are the tactics esiwadingayo ukuthi siwasebenzise ukuze sikwazi ukuyinqoba le esibhekene nayo. Uma sizosebenzisa amandla okuningi kuzosihlula ngoba ipolitiki ihambe kuphele ozokhuluma bese uvela ucabanga ukudonsa isibhamu. Siyonakele kusinjalo yingakho kuthiwa ipolitiki ingcolile. Ipolitiki iwumdlalo wamaxoki okwenza ukuthi be umdlalo wamaxoki
yenxa yokuthi sisebenza ngokuthi kufanele uwine ingqondo zabantu. Akuselula ukuwina ingqondo zabantu ngoba silinyazwe ubandlululo kakhulu. So ugcine sesifinyelela kakhulu kalula emandleni. Kanti uma singathatha le mfundisi abesiluleka ngayo, sihambe nayo, siyoyishumayela nathi nakwabanye. Sifake ey'ngqondweni zabo ukuthi isikhathi esiningi Comrade Mashobane asibe nama-sittings oku-strategize. We need to sit down, sibe nama-plannings ukuthi siya kanjani phambili kanti ukuthi siphikisane. Lokho akusilekeleli ngoba kungagcine kusifinyelelise emandleni. Siyabonga nje u-18 ushilo uComrade uNobhala ukuthi namhlanje sibusisekile ngoba size ngolunye uhlelo la. Kuyabonakala ukuthi khona la kwake kwadlulwa khona kulungiswa okunye ngoba alikho iwadi elingenawo umdonsiswano. Kodwa isinyathelo enasithatha kwezepolitiki siyasinqoma kakhulu ukuthi nihlale phansi. Ngicela nje nishayele izandla ngesinqumo enasithatha. Ngicabanga ukuthi leso sinyathelo yise sisibeka kuleli xhaxho namhlanje ngoba lenza sibone ukuthi ukuhlangana kwenu kuya improve. And njengoba ku-improve kuzolekelela ukuthi silihle leli wadi. Kuyihlazo Comrade ukuthi yile wadi kuphela eyawina uKhongolose. Kuyihlazo elikhulu. Yingakho nathi siyazithi masicabanga siney'nkinga nathi emawadini ethu la esibuya khona. Siphinde sikhumbule ukuthi uward 18 bafethu asenzeni indlela. Uward 18 i-ANC ikhoshe ngawo, ime ngawo uward 18. Enye iward ufuna siyoyilekelela uward 19 noward 22 ngokwesayidi lenkatha. Inkatha ibhalansi kakhulu kuward 19 inekhansela Comrade uMbhamali elangena kuqala ukuthi nje kuthiwa khona into kuthiwa ukhetho kuzoba namakhansela namanje kuseyilo kodwa uma uhamba yalapha ku-ward 19 emabhalweni yonke leya ndawo alukho ushintsho. Kusenjengoba kwavota ngo-1996 kwangena ikhansela lokuqala kwaba uye namanje kusewuye. Zibuze ukuthi uma ukuthi bayaqonda laba bantu ukuthi bavotela yini kungabi noshintsho ewadini. Kube u-ward 22 olapha phezulu entabeni onyukayo unganyelwe ikwenza khona zabamadlobo. Ngenhlanhla enkulu osibambanga iyadinga ukulekelelwa naleya. Njengamanje banamandla u-MEC kuthathwa wonke ama-resources asetshenziswe, ama-resources kahulumeni asetshenziswe ngendlela okungeyona. So kunamawadi nje kufuna siwabheke ngoba amanye amawadi abawathola lawo. Sinento ethi-ke Comrade siyisonke asiyikomiteni kulento yokuthi umkhonto awathathe wonke amawadi awu-25 asejuzini. Lokho Comrade uma sizokwenza kuzosilekelela ukuthi sikwazi ukuthi sihambise intuthuko ngendlela okuyiyona kubantu ngoba sizobe singaphikisani namuntu, sizobe singabonisani namuntu ukuthi sikwazi ukukhipha i-service okufanele ihambe siyoyi-operation kubantu. Izoncipha nalento yokuthi amakhansela ethu sizobe sinawo ayithole kunzima ukusebenza ngoba ukusebenza kwekhansela thina uma simbuka sinaye ewadini sicabanga ukuthi ezinto esiyikhuluma naye noma eselapha yana kulula ukuthi afike ayikhulume futhi zibe seziyenzeka. Laphana kusuke sekunemdonsiswano, kunabanikazi bamandla laphana. Ukuthatha iy'nqumo laphana usebenza ngey'namba kwikhansela. Sibuka nje labantu abavele bavumbuke kwezinye indawo. Kunomunye nje bafundisi umuntu ofuna lokho aliqoqe njalo leli. Kunenye imfucuza elapha ejozini efonyiwe yeqembu umsangano lo bakubiza nge-JC. Kubi kuphela kuyaphithiza lapha edolobheni. Kubhizi ke usebenza uku-exploita lamandiya agcwele lapha yana ukuze bakwazi ukuthi bathole indlela yokuthi bathole ama-resources. Kubukeka kunamandla khona uma ubuka ngoba kuyaphithiza phela ejozini ngenxa yalamandiya namasomali. Kodwa-ke ngoba sinohlangothi le-desk yethu hhayi leyana sizoyilungisa. Asifuni ukuthi kuyethiwa ikhulunyelo eziko
khule kushiwo njalo kuthiwa ikhulunyelwe eziko. Asingayikhulumele eziko kodwa kona sizodila naleya nto ngoba izodunga abantu emakhanda. Leya nto ngisho bangawathola lamawadi amabili abazukuba na-influence emkhandlweni. Abantu nje abazobe belaphayana ukuyophazamisa, bazoyiprofayila ukuyipositiona ukuthi kuyokwenzeka ukuthi amavoti lapha ngaphakathi agcine eyithayi bese bona babayidecide. Uma kungayenzekanga-ke leyo nto ukuthi kube nethayi lapha babeyi-decide, umsebenzi wabo uzokuyini? Kusho ukuthi kuyosafara umphakathi onganyelwe lawo makhansela ngoba azobe engenamandla. So-ke comrade, izinto ey'njalo kufanele siyibheke. Comrade, bengifisa sibuke lento kancane. Kunento la comrade mhlawumbe engifisa ukuthi sidlule kuyona yile ethi kungani sivota. Uma sonke la singaphuma lo 10 engithe umuntu akeze nawo, akukho ukuthi kuyochazela lesizathu sokuthi kungani sivota. Lokho ngikuchaziswa ukuthi comrade, ukuvota sekusicikile, sikhathele, abantu bakhathele. Sekufanele abantu sibangenele endlini, senze door to door, siyobancenga, sibancengela ukuthuthukisa impilo zabo. Isizathu esenza lokho ngenxa yokuthi abantu bakhathele. Abantu kuthathwa ngisho abantu abefundisi, abantu esazi ukuthi baphethe imfihlakalo kaNkulunkulu, ubanikeze iposition bazokukhombisa ukuthi sesilake manje. Ashintshe umfundisi phela nimanzi abe omunye umuntu. Angakondisile kubafundisi enginabo. Kodwa uma umphakathi nawo ngelinye ilanga ngoba ukukhethwa kwamakhansela awumkhonto wesizwe siyobe sihlangene kanje. Bufikile ubuholi buzolekelela. Kuyophakama nje isandla sikasisi aphakamisa umuntu, kuyiwe kwiballot avotele umuntu uyokhethwe wona. Le comrade ukuthi khona abantu abayiprofilayo bahambe bethi bazoba amakhansela ezokusebenza comrade. Leyo kufanele niyazi. Ayikho into ezokwenzeka ngokuthi ngelinye ilanga uma wena ungezukukhethwa laphayana uzoyilungiselela indlela, because emkhontweni izokuphuma ama-guidelines achaza ngokuthi ikhansela kudingeka umuntu onjani. Because la phakathi kwethu uyothola ukuthi kunekhansela kodwa manje okunomuntu ofuna olobizela isikhundla sokukhansela, but mangathi manje akaphakame simnikeze imic sithi akasitshela ukuthi zingaphi izingane ezikhona kuma high school ala, inamba yazo akazazi. Emakliniki bangaphi abasebenzi emakliniki eninawo la, ama-shift abo bangena kanjani, ithini population yomphakathi wala i-118 eserviswa yilama kliniki. Ikhansela kufanele kube umuntu ongamvusa ngo-12 ebusuku acule iy'dingo zewadi. Akona ukuthi umuntu okwazi ukukhuluma noma umuntu ona-financial muscle noma kube umuntu othandwa abathile azoxoxa nabo ukuthi bayomphakamisa. Lokho kuyobe kulimaza iwadi. So ngiqonda ukusho ukuthi kuleyo comrade singadidisani size sigeje amawadi bekufanele siwathole sibanga into engeke siyithole, ngoba leyo nto amathuba ukuthi siyithole mancane uma sizoyisebenza ngamandla. Kufuna sihlaleni phansi sifike namazwi kamfundisi ukuthi asebenzise umqondo kakhulu, si-strategize, sivumelane futhi ey'ntweni ngoba le ntuthuko yethu asivumelane ngomuntu ozobe ephakanyisiwe uma simvotela ukuthi wathi kwaphakanyiswa yena uComrade uMlungu ukuthi sekuyena njengamanje abantu abaningi laba abavotele yena. Comrade uMbama, uma ukuthi nawe kade ucontestile, shintsha phela-ke nabantu bakho usuhamba noMlungu. Uma niyokhankasa ungena noMlungu emzini ufike kukhulume wena uphakamisa uMlungu, ila sizobona khona ukuthi sidinge iwadi. Kodwa uma uzothi uma ungavotelwanga wena eholo bese siyaphuma wena suthi hayi abaqhubeke ngoba into yabo umdayisi. Asibadingi labadayisi emkhontweni, kungcono basishiye manje. Ngicabanga ukuthi-ke comrade leyo nje isiyadlula kuyona. Ngifika kuleyo kunombuzo othi kungani sivota.
ukuvota kwethu kubalekile ikona kufanele siphume la siyoxoxa ngakho kubantu lo nyaka sizowuqala uzobunzima kakhulu ubheke okhethweni so sidinga into ethi sibe nezizathu sitshela abantu ukuthi kungani sivota kufanele sazi ukuthi konke lobuhlungu nosize siluzwayo ngomuntu omnyama akekho omunye umuntu oyolushintsha luzoshintshwa yithi lokho ukuvota ukunikeza ilungelo lokuthi ube nezwi kuma decision making ekuthatheni kweinqumo uhulumeni ngike nizwe nje khona angiqondile mfundisi kunebanga engilaziyo kuneward mina sebenza kuyona 121 landile lelabandla laphana kuze kuthiwa ayisingangeni kulo muzi lo vele yilabo abangavoti umbuzo uthi ama services abawadingi ukuze baze bazofika kule sonto labo elila abahambi nemgwaqeni okufanele wakhiwe uhulumeni amanzi abawadingi yini basebenzisa maphi imuphi lonkulunkulu obalethela lamanzi those are the questions okufuna sibabuze wona ukuze sibenze baqonde ukubaleka kokuvota ukuthi ukuvota kubaleke ngani ukuvota kwenza ukuthi ube nezwi ngoba ngeke sikwazi ukufinyelela sonke la kunamaphosi kuyimanje uyasidikadika ngendlela enza ngayo but asinayo indlela iyodwa indlela yokukhuluma nayo kufanele simkhulumise ngevoti ayikho futhi ngale kwalokho nale generation esikuyona izohlupheka njengale generation esizalile eyayihlupheke ne generation yomkhulu eyazala igeneration ezale thina so ke comrade ake sithi nje 2026 ngeke asivumi ungavumi kwethu siyofaka ivoti endaweni ecorrect ngoba ola lo sikule simo sibuso nje inxa ukuthi ivoti bese kufaka endaweni okungeyona lokho it's proven kanjani sesimo 30 and above eminyaka sikubiza ngenkululeko kodwa ayikho lenkululeko esikhuluma so asikaze sibone namanje ulayino letha amanzi la awukakabibikho uzalwe kumbethe umbhamali ivele kuyilesini namanje simo seyiso lesi ngiyafisa ukuyichaza ukuthi amakhansela angenile ngaphambilini kuze kubukeke sengathi ahlulekiswe yini akubona ukuthi ngoba behlulekile noma bengakwazi akufanele bakwenze yilo mbuzo kufanele nikwazi ukuphendula mangabe benibuza ukuthi manje noZuma wenu ngoba phela seke waphatha waba president yini azoyenza manje ehlukile iyafana nakumakhansela iyafana nasemkhandlwini lapha wasejozini iyafana emkhandlwini nasemkhanyabula kunemithetho eseyashawa yabhayindwa yasilwa ikhansela nje esiyokhipha la liya lapha liyoyibophezela entweni elingeke likwazi ukwenza lutho liyosebenza ngaphansi komthetho owawudraftwe ngalesa sikhathi sonke siyasazi isikhululo se-MK ukuthi kuthiwa asitholeni u-2/3 majority u-2/3 majority sizothola ngo-2029 siyolungisa leya constitution ngoba iqala lapha indaba nalapha kwamasipala ikhansela uma sesikhankasa la sihambe sithi mashobane sizokwakha umgwaqo sazi kahle kodwa ukuthi imigwaqo ayikho emandleni ekhansela kodwa ngoba sifuna ukuthi sikhulume nabantu ngenxa yokuthi kodwa amandla singawaletha uma singayolungisa leya mthethe lapha amandla singawaletha abe kubantu abahlala nabantu ekuhlaleni abantu abaqonda ngcono ukuthi ekuhlaleni kwenzakalani lokho sizoyikhulula thina asivoteni ngendlela okuyiyona comrade mhlawumbe ukuvota esikhuluma ngakho esithe sifisa ukuthi sibe nezwi ekuthatheni kwey'nqumo zikahulumeni lokho kusilekelela comrade ngokuthi sikwazi ukuclaima ama-resources umnotho okhona eSouth Africa ayikho enye indlela njengoba sithi sifuna ukuthi kubuye umnotho sifuna kubuye umhlaba wokhokho bethu ayikho indlela esizobuyisa ngayo ukuthi sithole amandla sibe yi-majority la kuhlala khona kuthathwe iy'nqumo ukuze sizokwazi ukuvumelana kalula izwe lakithi licebe kakhulu and thina la emkhanyakude sekufanele sizame ukushintsha i-mindset kakhulukazi umasipala wasejozini comrade Mashobane
kufanele sizame ukushintsha mindset. Uma babuka labo masipala abasakhele abathathu umhlaba uyalingana ne-Big 5 noMtubatuba bakudlulwa kukhona bona la abahlomula khona. Thina ngapha eJozini phezulu siney'ntaba kodwa siyisebenzisa i-profitable ukuthi zenze i-revenue ezolekelela ukuthuthukisa umphakathi wangakithi. Siney'ndawo ezinhle zokukhombrate ade khuluma neprogram esaya kuyona lapha sayobona kwi-Border Cave. Leya ndawo akufanele ukuthi nje ibe njengabe injeya leya ndawo. Sikhuluma sinomasipala okudliwe imali indlela lapha. So-ke izinto ey'dala ukhombrate ukuthi ukusilekelela kwethu ukuthi siqonde ukuthi ukuvota kubaluleke ngani. Ingenxa yokuthi sifuna ukuthi sibe nezwi sivule amagethi ukuthi siyosubmita iy'dingo zethu ngendlela okuyiyona. Uma singavoti ungadikile ukudikile bazovota uMbamali bavotela iNkatha izokuphatha yenzele lamanyundululu ewenza lapha. Njengamanje eMkhanyakude akuke wayithinta kancane uMbethu Mashobane leya nto ukuthi sesiyadla ngeke sakwazi ukubiza legama. Awukwazi ukuthi ungayibiza ukuthi yini. I-ANC iyazi kahle ukuthi iphethe ngobugebengu. Kwathula lokho kuyinkatha yonke leminyaka bakubambe ngenkantolo for 4 years. Belwa kodwa kube ukuthi amandla aphezulu le aphethwe yilabo abawaphethe. Kuthe sekusele unyaka owodwa u-2025 ngenxa yokuthi yabhayiza na-ANC yabanikeza amandla kusukela phezulu yabanikeza uKhokha. uKhokha waphathwa umuntu okwaziyo ukudlala amadayisi. Wayihlala enkanyeni i-ANC. Wayihlukumeza to the core kangangokuthi bakwazi ukuthi bahambe baye bayomkhipha umdala. Lithe lingakakhali ikhude yibo futhi bayayithatha bayithwala nge-tray lento bayayibuyisela. Sekuneyivumelwano bayibuyisela kanjani? Sekuneyivumelwano ezenziwe ukuthi indlela yokumaka umkhonto yile asivumelane ngokungcola. Bavumelane ngokungcola ngenhloso yokumaka umkhonto ngoba bayawubona uzakala. Comrade Mashobane belithi sizokusho yabona kathi ngena la nyanga uthunga khona ikholi ebingene ngitshela ukuthi leli lizoyiphatha ukhulume ngayo la ngifuna ukukutshela ayikwasho ukuthi usuyathunga bese kunekholi engena from kuma members e-region isikholwe off le imashi but sizoyixoxa ngoba idinga ukuthi imotivate ayikholwanga off ipostponiwe my lady through ama-dynamics athile. Bekunemashi ebenizoyithola ukuthi siyakhona ibizoba ngoLwesihlanu lesiyakho mhla ka-12. Incwadi beseyibhaliwe konke sesikwenzile. Umbiko ungena manje njengoba nje ngila ishuba zami ukuthi singaze sikhulume ngayo simtshele ukuthi ngale date isipostponiwe ayikholwanga off izoshintshela kolunye usuku kwenye date ishintshwa i-province ishintshwa ku-SG. So laphana besiyakhona siyokhuluma lento esayikhuluma ngonaye lapha eJozini siyomkhipha siyosho khona laphana siyawazi amahlaza lapha sesiyoba bhanqa bobabili ke manje iNkatha no-ANC ngoba kudlalwa ngathi sesize sabona kubona ngisho ingane ekhasayo ukuthi la sekudlala uMasidumbu. Asikwazi-ke ukuthi ngamavoti ethu nangama-resources ethu ngoba leya mali abayoyibanga laphana lo 70 billion lapha bakhuluma ngezinto abazi kahle ukuthi zizobe ziyosebenzela amaqembu abo. Ngiyanikhulula mina siwumkhonto asiyithathi ijumbane batsheleni nabantu bakhuthaze ngoba lokuya kudla kufanele vele likuthola okwethu bathenga ngemali yethu vele kufanele ize imali yabakhompentela but ayibiseza kithi ngendlela efanele iqhamuka isiphethe uhlangothi bese kuba sengathi banothando lwabantu. Uma bebenothando lwabantu bahlulwe yini kwaletha lama-services yonke leminyaka sebazoyiletha ngey'nsuku zokuvota. Uthe umfundisi asisebenziseni umqondo kakhulu sinciphise into yamandla asibe nama-strategy ukuthi abantu beNkatha sibalanda kanjani sibatshele iqiniso ukuthi iNkatha ngeke basisize ngalutho ihlulekile. I-ANC
iningi lethu sibuya kuyo isiphuphelo ukuthi akuseyona imoto esiyisa la kwakufa esasiyigibele sithi kuyiwa. So ke siyacela ama-comrade ukuthi leyo asibambeni yokuvota. Ngithanda sokhuluma ngento yokuvota kuphela ngoba sihlonipha ukuthi bekuyinkonzo besingahlangene ngokuzopolitiki. Sizokhuluma nje ngokuvota kuphela. Sizokwazi ukuthi siyoklema umnotho wethu. Sizokwazi ukuthi siyolungisa leya system ye-education. Ezemfundo zethu akekho mhlawumbe la phakathi kwethu ongayanga esikoleni kodwa ukuthi wayelandeni akubonakali manje. Through i-system uma ingakashintshi leya system kushintshe leya system elaphaya i-curriculum ikwazi ukuthi abantu bafundiswe ngamakhono. Wonke umuntu la baphuma ko-grade 12 bayoshaye amathile ehloko into engashawa la muntu ongenawo grade 12 because uhamba usiyofika ka-grade 12 imfundo onayo imfundo nje e-useless. Umkhonto wesizwe kuphela ozokwazi ukuxazulula le nkinga. So ke akube yithi ke ma-comrade esithi i-generation ezolandela thina izophila impilo okuyiyona impilo engcono ngenxa yomzabalazo ozatshalazelwe o-comrade uMlungisi, o-comrade uNomalungelo, o-comrade uDlakahle, comrade uMbamala. Akube yi-10 yokugcina uzatshalazwa uma kuhluleka umkhonto ngo-2029 ayiwonke umuntu oyibonela ukuthi uphila kanjani ngoba kuzosho ukuthi impilo emhlabeni isihlulile. Iyodwa into esingayenza ngayo asivoteleni umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe the only organization ephethe the simple and correct ideology. I-ideology namsholo imile ithi izokhulula umuntu omnyama. Umuntu omnyama umkhulula kanjani? Yizo zonke lezi zinto sihlezi sikhuluma ngazo. Kodwa indlela yokuyofika kulezi zinto kufanele zenzeke. Asivoteni, sivotele i-MK, asitsheleni abantu ukubaluleka kokuvota ukuthi kubaluleke ngani. Yonke lento abantu bekhohlisa ngayo abantu ogogo. Mina ngiyayibafune kakhulu ogogo bangabe kukhona inkulumo umuntu azoyikhuluma. Angibe right nje bakhuluma nabantu abasha. Ngiyazi ukuthi bayagqisha bangena emafonini abo, bangene lapha kuma-social network bayithole izinto abayifunayo. Sifuna ugogo sibatshele iqiniso, sibatshele ngenkathi ukuthi yini and bawofakazi inkathi ukuthi bayayazi ukuzaleka kwayo. Yazaleka ngesikhathi sikaZulu government. Bayazi uZedge, nina niyazi number plate uZedge. Ogogo bayayazi uZedge. Sibatshele ukuthi kwazi kwathiwa uZedge kwakwenze njani. Umsunguli wayo wayewumdayisi kusukela kwasekuqaleni. But abantu abakwazi. Kufanele sibatshele iqiniso ngoba kunezinto ezifihlile. Iqembu lenkathi. Iqembu lenkathi akukho elinganenzela khona nangelilodwa. Yingakho nje le masha yakhona niyoyithola iyovela endabeni abayobe bengekho. But siyathemba ama-comrade ukuthi uma sekuphuma idate sonke siyalaphana sizobe siyoveza amahlazo laphana ukuthi i-IFP isibuyisela umdaka nje lo muntu kuno-151 million comrade we-project le yalapha wa-expose kwavela sinokufaka obukhona sinaye u-witness othi imali yangenwa ini ngayikhipha esitolo esiwukuthi yafakwa ngesikhwama enga-10,000 enye ubribe umuntu adinikezela umsebenzi kukhokhelwe i-ANC. Inkathi yahamba yayoveza yamasha kwabamnyama emkhosi. Namhlanje inkathi ikhuluma olunye ulimi. And ngicabanga ukuthi abanye bazwile ukuthi zikhona iy'nhlangothi zenkathi njengamanje ezingajabuli ngale nto eyenzekile. Ngenhlanhla enkulu nabo kufika isikhathi sama-faction. Banama-triple K, lento ebizwa nge-triple K. Bazoba nento ebizwa ngama-AU. Iy'nhlangothi ey'mbili zenkathi ey'lwayo. Thina-ke ama-comrades asingeneni phakathi nendawo. Sivikele abantu abamnyama ngoba ngenkathi zibanga iy'nkunzi kulimala utshani kulwa i-IFP ne-ANC lento eyenzeke kukhanya bahamba bayohlangana kulwisana ne-vote of no confidence kaNtuli wathatha isinqumo sokuthi kudayiswe i-rich weight badayiselane ngayo ngenhloso yokuthi ba-protector o-blight siyobatshela lapha njengoba siyakhona
kufanele siyokhuluma iqiniso yile qiniso nani makomrade okufanele sikhulume kubantu ukuthi kwenzakalani ongazi asondele kwabangamlekelele ukuthi kanti ithini ukuze sikwazi ukuyithatha abantu ngaphandle ngicabanga ukuthi banalo ulwazi okhombethi umfamani okhombethi umlungisi nokhombethi onlekelela abakhombethi abangenalo ulwazi sifuneni sidonse kakhulu lezi ngane zenkathi ezizokhulela emanyaleni zibulala izwe lakithi elingeke vele lisaluke u-ANC angifuna ukukhuluma ngawo instead feel that akuyonto engahlupha thina i-competitor yethu umuntu esilwa naye asilwe naye literally njengoba desho umfundisi singasebenzisa manje silwa nge-IFP wonke ama-strategy ethu esiwenzayo asistrategizile ukukhipha u-IFP ulamandla abaziyo ukuthi nakwi-province bawathole ngendlela okuyona sidayiswa abadayisi uhlabisa othathe imandate eyayisetshenziswa umntwana abaphinde angene yokudayisa isuka inzalo yabo so kufanele sibatshele abantu balazi iqiniso ukuthi le nto ayifonyelwanga ukulekelela abantu yingenxa yokuthi wayenikwe i-platform abantu ababesenzabalazwe bengekho zibuze ukuthi kuphi yena nawami wayewadonsa khona waboshwa kuliphi ijele njengoba kuthiwa walwela abantu abamnyama because wonke amakheda abuya kwi-exile babuye enkantolo babuye emajele badonsile yena wadonsa kuyiphi enkantolo mayelwela abantu abamnyama iliphi ijele waboshwa iminyaka emingaki uke washushiswa ungakwazi ukusivezela la wayeshushiswa khona so-ke abantu kufanele balazi iqiniso inkathi abadayisi kusukela isungulwa namanje saqhubeka khona uhlabisa uyothatha iy'nqumo le uRamaphosa kodwa uyalibona izwe usuka la ekhaya kubo la eHluhluwe akasenawo unembeza wokubuka indawo yangakubo ukuthi njani akusamfikeli nje osenzo ukuthunda namhlanje bakuma-commission usuka la owala eHluhluwe kodwa udayisa ngesizwe sakubo eshizwe nakuboleka nje umkhonto wesizwe kuphela ama-comrade ongalwa lento sibuye nawo ngicabanga ukuthi sengigcina comrade sifanele sivumelane ngokuthi siya kanjani phambili siyinqoba kanjani impi yokuzabalaza wanamuhla bayinqoba otata Madiba impi ababeyilwa babelwela ukuthi sikhululeke ukuthi sikwazi ukuthi sibe nama-platform afana nalawo sikwazi ukukhuluma phambi kwabantu kwakungavumelekile sihlangane sixoxe ngepolitiki bayinqoba leyo but eyezomnotho umnotho asikayinqobi impi yezomnotho eyezemfundo asikakayinqobi eyezolimo u-agriculture asikakayinqobi eyamakhosi njengoba amakhosi ney'nduna namhlanje zibukeka phansi umuntu omkhulu ekhansela kahle kahle ngokwezakhiwo zezindlu zobukhosi kufanele ukuthi ikhansela ngabe lingaphansi even kwenduna ngoba induna yena muntu oyihlo lenkosi esizweni okomhlaba inkosi ngokunjalo iyihlo lesilo ngokwezakhiwo kodwa ipolitiki engcolile ifike yakushintsha lokho ngoba iphushwa abaqondisi isibasebenza ngalaba abantu akade basicindezele but thina abantu abamnyama sifuna ukubona asithatheni amandla siwabuyisele emakhosini isho njalo i-constitution ye-MK asibuyiseni kuma-right owners okuwamakhosi amakhosi anawo umthetho azobuyisa nenhlonipho bekuvele into la ethi akukhulekelwe uphuzo oludakayo uyazi ukuthi intsha yanamhlanje inhlonipho ayinayo ngenxa lamalungelo la malungelo afakwe ngebuko afakelwe ukuthi kubulawe isizwe esimnyama because ingane ayisakwazi ukuhlonipha ubaba ekhaya ayisakwazi ukuhlonipha ugogo ekhaya izizathu esidala lokho yinamalungelo lamalungelo a-implementwe ngenhloso akubona ukuthi mina sibiza ngenkululeko cha kuyona i-initiate abantu abathile inhloso yabo bekubulala isizwe esimnyama sivumelane-ke makhomrade ukwenza lokho kuneyoni bareyiphogo bahlukumeza ogo ngey'ndlela ezahlukene ukuze sikwazi ukuyinqoba-ke le makhomrade asibuyiseleni umhlaba kuma-right owners okuyinkosi ney'nduna iy'nduna-ke zinomthetho ngoba umfana wamathemba
noma buya la endaweni uma engayiphathi kahle udingiswa emakhosini kwabo njalo uhamba nomndeni wakhe uma umndeni wakhe uhluleka ukumlawula izwe likwazi ukubuyela la alikade likho ngeke libuyele epolitiki uma sizoyihambisa ngale ndlela lokho kuzokwenziwa akwenziwe amasotsha omkhonto wesizwe amasotsha omkhonto wesizwe yini makomrade ngiyabonga makomrade ukuthi sithole lethuba angilithokozeli ngifuna ugogo abangeyona empilo khona laba bayibiza ngenkathanka mina ngifuna lowo muntu othi inkathanka sibuyele emuva siyilande lenkathanka size sifike nayo lapho sekukhona yena manje la sikhuluma namakomrade ukuthi nje sinikeza isiqinisana idola makomrade ukuthi asibambeni ishisa konakele lapha size sithi kwesinye isikhathi masikhuluma thina namakomrade omashobana sithi mhlambe kuzoshaya isikhathi lapho kuzofanele sivele sithi Josini ayibe sitendalo ukusebenza izinto ngoba amasabridge ayami omhlabelelana obhifana kunomsindo amakomrade abangama-position thina komrade isabridge yokuqala elide omashobana asinayo thina ifunction so uma wena unabangani bakho abazokufikela ebusuku noma nifonelane ngezikhathi ezithile ukuthi ningayisebenza kanjani into ukuthi ube ikhansela ushaye phansi eJosini ushaye phansi eJosini uzodecide umphakathi kuzo zonke inqumo ezizothathwa nalokuthi ikomrade lento amakhansela sengena ngiyela kuyodlula maningi over 80 komrade nasemkhanya ukuthi amakhansela wazogcina phela la umasipala masesiwinile khona sizowadeploy sizowathuma emkhanya ukuthi so lento izoyivelela komrade singayilwisi njengokufundisa deshe asebenzisane ingqondo kakhulu sifune nolwazi ukuthi izinto zenzeka kanjani kuzosilekelela ukuthi sinciphise lezi ezingenasidingo ngoba thina la emakhaya siphinde sigange siyakholelwa ukuthi khona into ekuthiwa ukuganga ngoba sike sibone kwenzeka izinto ezisithusayo singaze sifike emakomrade la sizoloya lapho ngoba isibhama sisinika sesizoze sithengela nemithi siginqike imoto kube njalo singabulalanga amakomrade asibe nalento ekuthiwa ubuntu the humanity sikholelwe ukuthi ikomrade umbulu ungayelwa unwela thina sonke ukuze sikwazi ukuyinqoba amakomrade asibuyisele ubuntu ukuze sikwazi ukuthi siyilwe lo mzabalazo wesikhathi sethu okwamanje ngoba isikhathi impi thina sibhekene nayo manje ukuthi sibuyise umnotho sibuyise ezemfundo sibuyise lokho uhlobo okufanele ukuthi habe lubhilonga kubantu abamnyama lokho sizokwenza ukuthi sibe ne-unity sibambisane namakomrade sihloniphaneni singabukelani phansi sonke sithithane ngendlela ethi ubesho ukomrade uMalungelo wathi siwonobhala sonke siwosihlalo sonke kodwa iyasho khona kufanele asilide kuze ngoba ngeke sihlule phela sonke kungelona ichorus akhona ukuthi makomrade nani enilida la ewadini anikhethwanga ningakhohlwa lokho fake nje emakhandeni komrade ukuthi anikaze nivotele komrade uMphamane akuvotelwanga ubuholo bukho abuvotelwanga emkhonweni kusa-aphoya awukwazi ukuthi uhambe uqoshe ngento okhonjiwe ngoba sothi suka sithi akungakhonjwa wona sikhombeni so-ke kufanele umuntu uma enikeza i-portfolio komrade ayibambe ngezandla zombili akhombise abantu ayiprove kubantu ukuthi bangamthemba base kufike lokasuku lokuthi sikhethe kodwa ungasifunzi ukuthi sikhethe wena komrade ningasifunzi ukuthi sikhethe sifunzeni ukuthi asisebenzeleni umphakathi sizi-express emphakathini ukuthi singadiliva mase kufanele sinikezwe ithuba lokuthi sidilive ngiyabonga